December umeya wathi ukhuluma into engayithandanga wathi mina yena ngoba ngiloyali kusihlalo we-deputy chair we-region umsebenzi ungathi uzongiphelela ngoba ngiloyali ubona ngathi ngiloyali ku-deputy chair we-region okubheka Dlamini wathi hayi umsebenzi ubona ngathi uzongiphelela yilelo cala lami engicabanga ukuthi mhlambe ngathiwa likhona manje kunento eyicala ekhona kodwa ayikho into engibekwe yona eyicala. Okay, i-contract yakho u-under i-company or uqashwe wona umasipala? Ngaqashwe wona umasipala. Okay, wase uyahlala nje ekhaya usahola kodwa? Yes, ngiyahola. Ingane zawethu lezi ezinye zendaba ekade trend izole einkundleni zokuxhumana emva kokubhutshwa ke kweclip noma emva kokuvela kweclip ke yonogada wemeya oveza ukuvela ukuthi ke weingane zawethu uzihlalele emakhaya kasebenzi kodwa ke still ke uyahola. Omunye ke uphawule kanje einkundleni zokuxhumana uthi ke manje ngoba uyahola yini ayifunayo nakhona ke wayekhulumelana nesitha ke sika VHO meya nangomunye uthi unjalo vele ke uANC weingane zawethu ufisa ukuthi ngizupho lakho nombono wakho uthi ngicabanga ngani ngoba abantu abaningi bakhuluma ke izinto ezihlukahlukene.